Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Iseseyindidi indaba ke voice note ezwakala ke sikhulethe enkundleni zokuxhumana. Kule voice note ke nokho ke sihambe ke yaya ke yavela ke kubantu ke abaningi abatheke bayithola lapha ke enkundleni zokuxhumana. Nokuyilokho kokwenza ukuthi ke abantu bebeke mehlomane kulolu daba lika Max Makhanya. I voice note eyokuxabana ke kuswakala ke izelamane ke zixabane zelamane ke isalo ke Indlovukazi uMantombi Dlamini esiyakhothama. Indlovukazi ke yesilo ke uMdlokombane. Kule voice note kuswakala ke umntwana ke lapha yake uNomkhosi engazi ukuthi kuxabana ke nesilo esiphethe njengamanje sesihlalweni ke isinto umntwana ke lapha noma ke isilo uMisuzulu ke kaZwelithini. Kule voice note ke eswakalayo nakuba ke engekho ngaba ke nesiqiniseko sokuthi nembala yibo ke izona ke izelamani lezi itheke eqala kokuswakala wayiswakaleke lapha epagini ke lika Sithembiso Mngoma naye kathe kwakuveza ukuthi ke nembala ke leliswi yiswi ke labahlonishwa baseNdlunkulu ihamba ke yazi yafika ezandleni zika Max ke Makhanya futhi kosekwenzeka abantu abaningi basola ukuthi kungenzeka ukuthi ku Max ngempela ke lapha yakuyasetshenziswa. Kule voice note kuswakala ke lezi zelamane ke zixabana kangangokuthi ke lowo ke ongumhlonishwa kwela KwaZulu Natal ezwakala ke thuka kudadewabo ezembiza ke nangaphansi ke kwegedi zika mama ke wakhe okwenzeka abantu abaningi futhi ke yabethusa ke le ndaba ukuthi uma ngabe ngempela kuyisilo kuMisuzulu ingabe ke lokho kungenzeka yini. Kodwa ke izwi lelo kuyilona lelisolakalayo liswakala ke sengazi ukuthi ke lingelakhe umhlonishwa nakuba ke singenaso isiqiniseko. Lokho ke kwenzeka abantu abaningi basola ukuthi kukhona osebenzisa kumntwana kuNomkhosi ekuthenini ka divide ke Indlunkulu njengoba sekusolala sengazi ukuthi Indlunkulu ke vele dividekile ke phakathi ngoba vele bivele ke dividekile. Kodwa uma ngazi abantu abaningi ukuthi ke bese xabana ke zelamani ukuthi ke zize zithukane zibizane ngawo wonke amagama ngabe ke yini ke lena ke ngaka. Lapho ke njengamanje njengoba abaningi sebesola ke isilo ke sibusayo njengokuthi ke singabanye ke babahlukumeza abantu ke besifazane ngokusola ukuthi kuhlukumeza kudadewabo ke uNomkhosi. Udadewabo kuNomkhosi uswakala ke ezincengela encenga ethi ke ngane yakwethu ezembize ke nangobhuti amtshele ukuthi ke mina uzungalokotha uzungibize ngengane ke yakwenu. Lento ke yenza abantu abaningi bakithi ke bezwa ke ubuhlungu futhi ke basola ke isilo ke samabandla. Nakuba ke sizokusho lokhu nakuba engekho nesiqiniseko sokuthi nembala lama voice noma ke lamazwi akhuluma ke lapha ke ingabe yibo yini ke abantwana ke baseNdlunkulu. Kuswakala ke kuyibo kodwa futhi akekho nesiqiniseko ngoba akekho obonayo bekhuluma phela kuyenzeka ama voice ke abantu ke eswakale ke efane kanti ke akusiye kumuntu lowo ke okhulumayo. Nawe kungazilalela futhi ke uyizwe le voice note ke esekuletha ke lapha enkundleni zokuxhumana esithe ke futhi yasusa omkhulu umsindo yaphinde yasusa ke nongabazane olwenzakalayo ukuthi kahle ingabe ke yini lena ke eyenzakalayo. Ilalele nansi iphethwe ke nguMax Makhanya lowo phela ke osezibizeke oseze wahamba yo TikTok waphinde washintsha ke negama wathi unguMax ofunwayo. Noma ke sengafa mina as long as ngizofa ngishiya iqiniso liphambi kwenu ebese nina niyayidecidela ukuthi ngenxa yeqiniso niyangifuna niyangibulala noma niyalithatha iqiniso nicubungule lokhu enikutholayo ebese niyabona ukuthi yini into esiyidingayo njengesizwe sikaZulu. Ake nilaleleke nayi recording yesilo esihleze esihlalweni uMisuzulu kaZwelithini la khona edila khona nosisi wakhe umntwana uNomkhosi. Ulalele nje amagama akhishwa isilo uMisuzulu ewabhekise kusisi Nomkhosi. Nilalele nje konke nina besilo. Akuyena uMax Makhanya kodwa iqiniso uqobo lwalo. Nizame nje bomageba ukuthi noma linzima ukulizwa noma kunzima ukulivuma kodwa nizame ukuyincenga inhliziyo ngoba iqiniso alijiki nina besilo. Iqiniso alijiki
noma ningamzonda lo olilethayo kodwa lona liyama iqiniso alijiki lima noma eselele lo obelilethile noma esefile lisala limi iqiniso ngoba iqiniso liyayilwela nina besilo ake nilaleleke le recording ya recordwa uye ngqo umntwana usisi Nomkhosi olamana naso isilo umisizulu esekhathele ukubhulishwa esengazi ukuthi kumele enzeni wavela wadecide ukurekhoda yonke ingxabano eyayenzeka wayirekhoda yonke usisi so ake nilaleleke nina besilo ngoba njengoba seyikini nje kwi-social media ilethwe kini ngenhloso ayizanga ngephutha ize kini ngenhloso ukuze nina besilo nina boZulu nizokwazi ukuwazi wonke amaqiniso ezinto ezenzakalayo ngaphansi kobuholi bukaMisizulu kaZwelithini nawuke lo le recording ake uyizwele Zulu into ngifuna ukusebenzisana nabo telling my cows to get out of my property just now I put value to that sebebona ukuthi amasela lezi zinto lezi I'm going to lock you up. I'm going to make you look. I will show you to the nation. Hey, don't even try. You'll be my fucking laundry. Okay? I'm on tomorrow, not yesterday. Tomorrow. Yeah. I'm a bitch. I'm forward to. I'm not your brother. Whatever you. Hey, fuck you. Get out. Get out of my sitting room. I'm not going Get to. out of my sitting room. You guys fucking stop. Get out of my sitting room. Get out. Get out. Get out. You're not gonna come. You come there, I'm gonna put a fucking restraining order against you. No business. For what? Go talk to my guys. Rubbish. I don't wish to know. Fuck you. Get out. Get out. I said, and you know what? No pin that's a new Boom. You know that is false. You know that is false. Keep alive. No cause get out. Did you just call me is Febe? Febe, get out, bitch. I told you to clearly Febe, man. I've no message for you. His case. And tell him I'm coming for him. I'll beat him. I want to kill him actually. Bitch. Get out. Get the fuck out. When I had to mangoza man. Challenge Feb's Pum. Pum. Ngokwasendulo ingxabano yomndeni yayijwayele ukuthi kimbambathwe ibeke ngiyasekhaya ngaphakathi ingaphumeli ngaphandle. Lokho ke yikho kwenza ukuthi abantu abaningi besolo ukuthi kungenzeka into Nomkhosi yasetshenziswa. Kwafika kanjani ukuthi unithi ke nixabana nize lamani ngabandawonye bese kuba khona orecord omunye inhloso kwakuyini futhi kiphume kanjani efonini yakhe ukuze kegcinisa abalaleke esweni lonke njengoba ke sekunjena ke namhlanje. Yikho ke lokho kwenza ukuthi ke kube khona izinsolo zokuthi cha nembala laba ke bolona ke yena uyasetshenziswa ke umntwana uNomkhosi nakuba abantu abaningi bengavumelani ke nesenzo ke abesithiwa ke senziwe ngomkhulu noma ke ngomdala kwaZulu kodwa ke ukuthi kuze kuphumeleke ngaphandle ingxabano yomndeni lokho ke bekungasafanele. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.